Good people, uMr. Yasho vele ngasho lo, uMaestro. As you all know, Professor Nyanga Nelanga, ilanga libalele abathasi becambalele. Ngisehlathini la ngikhona. Ya, indoda iphila ngehlathi, indoda yamandla, kodwa ngiyawasaba amandla. Ngizolapha abantu la. Ngisiza ukuzodlala. Professor Nyanga Nelanga ilanga libalele abathasi becambalele. Ugcobo la Jesu Kristu yinyanga owenzalo nje wami kade ngaphapha ngoda ngingaphapheme kahle hle so ngina 5 ngicamisisa kahle and that number 5 is well of peace for you. That means everything is well with God. It happened that I found God deeply after 2020. It's 54 years, the concert is 5 years right now, because it's October the 9th. This Thursday, around about after 12, after lunchtime. Yeah, ngizosebenza la. Ukuphila kuseduze, kulo lalela inhliziyo. Uthando lubalekile okudlula yonke into. Lo mthetho imbalo usekhelethwe uthando. Into ethandayo ithandisise. Umbhekisise uNkulunkulu. Umbuzisise ukuthi ukade ungathandi izinto zaSathane, ubunamaqhinga. Hey, ake vele amaqhinga uSathane. Namaqhinga anzima. Nimpasophe. Bazalwane benkosi nonke kumina nabazalwane wena uyisidawa udawinsanga hayi nama ngisidawa okay no angisona isidawa ngiyaphuza utshwala eningisanga sengitsangwini kusakuningi sokudalula okunye sakufihlile ngoba ngiyindoda eyiqiniso ngifuna ukuba namanga ube umqambi manga ya okwamanje ngiphilisa ngamanzi. Ya, using tap water. Umimapha amanzi. Yeza impande. Ya. Nawo wonke amathambo ney'lwane ezinhle. Ukutholisa abantu ukuthi bathole amandla beyivikele. Wonke ukugula wakhona okukhona la emhlabeni ngizokulapha. Ukukholwa kwami ovela enyameni ngoba iyona inzuzo yethu yenyama i-will of choice yesizwe ukuthi sivume ukuthi sikhethane ngokwenyama amandla ethu uba nginamandla enyameni